mina ngathi mangithatha lesi sihlalo bengiphila impilo yomjitha mina ngikuzela ngenza konke lokhu ukuthi isihlalo ngathi bangihleki wathi usuke kwenye indawo manje enjani engcwele wathi kufanele ukushintsha indlela owenza ngayo kwaba buhlungu ukuthi ngihlukana namabhodlela ami nezihlalo. Sekuvele umfanekiso oqoshiwe ividiyo yenkosi uBayede Ngonyama yesizwe sakwaZulu. Le video isisabalele ezinkundleni zokuxhumana cishe kwaphela insuku ezintathu lapho inkosi ibidle amanzi amponjwana ikhuluma budedengu yathunaza negama lenkosi yebandla lakwaShembe uNyazi. Yethuka unkosikazi wayo uNdlunkulu kanti-ke abantu basadidekile abanye bashaqekile ngalesi senzo. Lenkosi number 1 ukudakwa kwenkosi publicly. Number 2 inkosi ejolayo ibe neingodosi ingashadi ishintshanisa amantombazana. Number 3 sithathe ebukhosini lezi zinto bengazothi sikhuluma indaba zasikho yibona abazikhiphe ebukhosini. Ngeke mina ngokwesimilo ngiphathwe inkosi ngaze ngabuza ngathi abantu bakaZulu uma kuukuthi nibeka inkosi enazo zonke lezi zinto Ellis akhuza zona ninamanyala asukume isizwe silungise. Kanti-ke lezi ndaba zatholakala khona lapha ku-YouTube izindaba zepolitiki obekade kuthulela zona uKhanyisile uNyanda Yemikhonto uDingane Ukhwenta kuze kube ngokuzayo. Mina ngiyafisa ukukwazi ukucabanga lapha kuma comment section. Eyamanyanda intokazi ithi nibe nosuku oluhle.